Ngikubingelele ngwamukele mbukeli weZululand Studio TV. Lokubingelelayo Sinethemba Ndlovu, uSnobholo Indlovukazi amabhonga nochacho, uStiliza Mthwalo ngoba eshiwe yiveni wasala sephephela kwitekisi uNtombi usiqobelana isipikile. Sikhona isando mabili mathatha amaxathi umbhekele kaNtongazadu makanye makayiphela iphela amazinyo endoda. Kodwa ke akaze ngibone ukuthi neyisini. Namhlanje angihambi ngedwa. Ngihamba nensizwa le yaphansi le kaceza bathi usikhetho. Usikhetho sawubona. Yebo siswami. Siyakwamukela la kwezobuciko show. Yes, sibonga kakhulu nami ukuthi ngamukeleke. Ubhuti usikhetho ungubani? Ngicela nje uthi nje uthi go deeper lapho nje ungilandele emuva ukuthi uzuka usikhetho nje kanjani. Usuka kuphi umbani? Siswami usikhetho ukhethelo uvumelani ngwamasondo ngesibongo ngiqhamuka kaceza lapha engiqhamuka khona ezweni isigodi igama leli lika Skhetho wesho ukuthi siswami la suka kanjena sithe sikhula ngapha kaceza singabafana shuthi nje masikhula singabafana shuthi la bafowethu ngangikhula nabo babe nokuphuza uthola ukuthi mina utshwala buvele bungiphalaze sekungehlule zase zingibasela ke insizwe zasikhula ngathi hayi wena usikhetho sikajwala shuthi ke lelo gama nje laqhamuka kanjalo laze la ngena ngisho emculweni njoba nje namanje ngibizwa ngalelo gama siswami kodwa usikhetho ngizwile umsebenzi wakho mnandi kakhulu ngathi nje usumkantshubomvu kule ndima le uqala unini ukucula. Yebo siswami ngimkantshubomvu impela lokhu ngaqala nje from 2009 ukucula nje ngisafunda isikole nje ngamademo ngo2010 ngakhipha ialbum kuStability eyayithi yokukhala abantu ngaphusha ngayo igama kwathi ngo2014 ngakhipha ekanoflathela ngaphusha futhi nangayo igama. Yebo sekuleso kusukela nje 2009 uyacula 2009 nje ngiyacula umuntu usho uculayo. Yebo siswa ngiyabona isiginci awusiphethe awuyishayela isiginci uyashayela. No isiginci ngiyazidlala inkinga yami sisingilimalele isiginci njengamanje siyaphuka ekubhaleni nakhona uyazenzela ibhaleni ekubhaleni futhi ngiyayikompozela yonke nje into ngiyazenzela ngiyibhekela konke nje ngiyazenzela. Uthe ubhuti udabuka kuphi ukuhlala? Ngiphuma kwaceza la ngiphuma khona ezweni isigodi. Njengoba ke ubhuti usikhetho i-album yakho ama-album akho uthe 2010 no-2014 ihloko zakhona zayithini? Ihloko sale yokuqala sasithi kuyokhala abantu esale yesibili besithi unoflathela. Yebo. Kusekhona okunye mhlawumbe esingakulindela. Yebo kukhona engingakulindela ikhona nje i-album yami engiyiphekayo njengamanje isihloko sayo sithi iyangihlupha indoda. Ngiyasithanda isihloko. Izinto ubhuti usikhetho ziningi obungazenza njengoba iphoyisa ube mhlawumbe yini ube uthisha izinto nje kanjani. Yindaba wena ukhethe ukuthi nje vele ucula uMasikand nje? Shuthi siswami kuye ngokukhula sisemakhaya mina angivelanga ngaqhamuka sengiyosikhetho. Uqala kwami ngiqale ngicula isithathamiya emakhaya ngisemncane nje la engifunde khona ufunda nje kwami ukucula shuthi ke ukusuka lapho mina ekhaya komama lami kwadla kude umkhulu wami unoflathela ubedlala isiginci. Shuthi ke mangi ngapha ngithi kaMasondo kunesicathambiya mangiya ngapha ngasekhaya komalo umkhulu wami udlala isiginci ucula uMasikand noma ke na kwagcina ke ngitholanga le nhlanhla ukuthi ayo record. Shuthi umculo into engene kanjalo mangichaza nje iqiniso. Ukhona yini okwenzayo okunye nje eceleni beside umculo? Hayi njengamanje siswami akukho engikwenzayo. Akukho usafocus ngapha focus nje emculweni. Impela uyapheka impela userious nje. Ngiyapheka impela siswami ngiserious angangokuthi futhi ukuze ngibone ukuthi uNkulunkulu ngiphile lento. Ngiyakhona nokuproduce amanye amaciko
uma kuyiwe itudio ngifike ngwasize waproduce lapho nalapho even nano stability ngimbekele kwamanye ama-album lokho kuye kungikhombisa ukuthi mina shuthi njengoba ngicula nje ngisengikhulile nongoqela ngengisukumpela la ngihambe ngiyobhekha ngiyobhekhela amaciko eGoli lokho kungikhombisa ukuthi shuthi mina ngiphiwe kulena abantu bamasikandi yebo baningi kakhulu kunegama yebe abathi besafufusa bebizwa ngalethi amavukane wena uzizwa kanjani nje uma ngabe benibiza ngamavukane siswami yabona lo gama lelo ave ngilijabulela kakhulu ngani na uma uthola ukuthi mhlambe ngithola inhlahla ngabizwa kulowo mcimbi lo engisuke kukhona lo ukumenywe khona lama artist asuke emakhulu ngiye ngijabulele ngoba ngiye ngithi mina ingoma yami ngiyayithemba okokuqala lokho okwesibili uma ngithola inhlanhla ukuthi ifanele ngiye lapha e-stage noma ngathiwa ngivula amazolo noma ngathiwa ngenzani ngiye ngenze sure ukuthi uma sengifikile phambi kwabantu into yami ngiyayenzisisa kanjani na khona umcimbi bunge-27 la e-stadium wangijabulisa kakhulu lo mcimbi kungeyiwo wodwa ngathi uma ngizongena e-stage kwaphuma wonke ama-artist ayedumile uma ephuma wonke ama-artist akaze kuthiwa ivukane liyacula ama-artist aphume emontweni ngiye ngwabona eyivalela mina emontweni kodwa kwangijabulisa kakhulu lokho angangokuthi amanye amaciko emakhulu azobuka ivukane ingakho ngithi lo gama lelo ngiyalijabulela lokuthi ngibizwe ngevukane limnandi yes limnandi kumina ngoba ngiye ngithi ingoma yami ngiyazethemba ngayo ngoba ngathi ngiperforma khona lapha e-stadium Olundi baze bangicela nanempinda ngathi ngiyaphuma bamemeza bathi haya kabuya futhi ngaphile okuyinto engandele bani yes kukhona zona inkunzi lezi ushuni owudlalayo uhluke ngani kwabanye ushuni ngoba ke ngizwe umuntu ayushuni ngudlalayo uhluke ngalokho nalokho wena ngokwakho bhuti isikhathi uhluke ngani ushuni umshuni uhluke ngokuthi uma ingoma ngiyibhala zilo shuni lo kaShameni lo shuni kaShameni ongeyiwo lo oculwa makugido Shameni usezulwini nje kahle ngizosho kanjalo njengale ngoma yami nje ethi iyona ntombazane enqaba isidwabo kanabani ingoma leyo eseshuni nezulu Shusu ingoma ebuye iculwe nasemaceceni kanje yebo ingoma enkanjalo siswami ezinye zazo angithi uthi ingoma uyayibhalela uma ngabe uzobhala ingoma ubhala ngento esuke yakwehlakalela wena noma izinto ezibukayo zenzeke emphakathini okanye nje just create uvele nje ubhale siswami ingoma mina manje ngiyibhala ngiyibhale ngento engisuke ngiyibona iyenzeka emphakathini noma ngathiwa ngisemsinga ngiseGoli uma ngibona nje lo nto le yenzakala lapho nginika ithuba nesikhathi sokuthi lento lefanele ngiyibhale ngenze ingoma ngwane na angiculele mina ngiculela ukuthi ngidlulisa umlayezo kubantu kuphila abantu emhlabeni yona ndlela wenza ngayo yebo noma ke ziba khona nalezo bhala ngezihlakalo zami uthola ukuthi leso sahlala kwesami nomunye naye kwamenzela kwenzeka kuye lokho kunombuzo la awujwayelekile kodwa mina ngizocela ukubuza ngeke ukuthi ke umkele kaMasikandi wonke umuntu nje ngithi owenza into efakela namehlo kuba khona into eyaka yenzeka mhlawumbe uzothini eyihlazo noma eyamphoxa eyake yenzeka ke akangafisi futhi ukuthi iphinde yenzeke yini le wena ongathi yake yakwehlakalela noma ngathiwa uyoperforma noma ngathiwa wawuye e-studio yini yake yakwehlela nje ungafisi usiphinde phehlela ngathi ngiperforma emaqhinga kwavela kwawibheshu siswami leyanto leyana ngangafisi ukuthi ingehlele kodwa ke lawa ngaphi ibheshu phela khona isinene lavele nje la ngabuka nje angazi nakwaba inhlekele impela leya lavele lawa kwaphinda futhi sika nongoma laphinda futhi lawa manje lonke sazophinda phela ayeke impela leso simo sengasilungisa kakhulu angifisi ukuthi siphinde sengehlele njengoba kususho ukuthi sewunawo ama-albums wadlula wade wabala nje khona ngathi uthe futhi usaphela yebo iyeza nje i-album nami izophumela ngicabanga ukuthi ngoba unyaka nje usuphetha kanje ngizoyiqhamuka nangokuthi nyakoza
Akhona yini ama-companies ongaphansi kwawo noma ikhampani ongaphansi kwayo? Hayi no sisi wami ikhampani anginayo. Ngiyawuthanda kakhulu umbuzo wakho. Ngiyafisa futhi ukuthi ikhampani ngiyithole. Ubungakazi uyithole nje? Bengakaze nje ngize ngiyithole ngizame ukuthi ngithumelele umsebenzi wami ma-companies kuye ngokuthi ke shuthi inhlahla nesikhathi. uNkulunkulu akakasithi hayi ke kuthola ukubekezela ke kuzana impumelelo. Yingakho nami ngithi ngizobekezela ngoba ngiyayibona ukuthi ngiphiwe kulento. Ngoba ngisho ngithi uma sengifikile bagodola bona abanye abafana. Angifuni ngiqhamuka. Oh, kule msebenzi osuyikhiphile i-support ibile khona ngithi bawathenga abantu ama-CDs. I-support ayingithole kakhulu ngoba bengihamba ngiperforma ngayo amadolobha push marketing yegama. I-support ngithole nje kakhulu bawuthenga futhi umsebenzi wami kakhulu. Ngoba ngangithi ngiyafisa ukuthi ngisheshe ngikhiphe kwakhona abantu abalandeli bami abangithandayo njengoDiliza nje umfo wamasondo noManqoba umfo wamasondo bathi nomfowethu siyakuzwa khona uyacula ungajaha ukukhipha ngoba usazabalaza. Thana ukulula isikhathi ngale album onayo uthi uqhubeka uperforma ngayo ukuze uthi noma usuqhamuka bonke abantu sebekulangazelela njengoba nje ngikhiphe nje iCD promo lengoma ethi Siponono sami. Ngibonile ukuthi I know abantu sebengilangazelela kakhulu. Njengoba ke sonke sikhula sike sinama role models abantu esibukela kubona. Wena ibaphi labaculi osimobabuko ubona ukuthi kahle kahle yimi lo oda okhandeleke kuloya muntu imaphi ama role models onawo ngoba ngeke ibe yodwa mhlawumbe. Cha mina role model yami kwaku umtshengiseni. Cha ngimthanda kakhulu abantwana. Bese phinde futhi ubaba umfazi omnyama. Wayethi mayengidlalela izintambo ibe nento nje engizwayo nami kuyamhliziyo. Angani mashuthi kwenziwa ukuthi vele umkhulu wami ayidlala wona lokushuni kamfazi omnyama. Yingakho nje bengimthanda nje impela kakhulu benomjekiseni. Njengamanje akasasekho njengamanje umuntu engimthandayo kakhulu uJava Zimlika. Cha uyangibusisa lo mfo benomroza fakuthi. Cha bangibusisa ngani into engithanda kubona ngoba ngithi ngiyabathanda. Yabo mawuthi uyabheka kulabacula sebekhona bayithanda kakhulu ingoma zabantu. Manje laba baculi labana ngiyabathanda ngoba bagxile kwicomposing kakhulu. uJive ugxile kwicomposing, uMrose ugxile kwicomposing. Lawo bangigqugqumezela ukuthi nami uma ngithola ithuba lokuthi ngivelele ngingathembeli ukudla amandla abanye abantu angicompose ingoma yami. Bangibusisa nje kakhulu labo bobabili. Yini ofisa ukuthi uyenze uma ngabe usuphumelele usumculi ovelele? Yini le othi uma ngabe mina sengiphumelele sengumculi ovelele ngifuna ukuyenzela umphakathi wangakithi noma abantu abangemuva kwami? Siswami mina nje uma ngiphumelela ngoba ngikhule kanzima siswami ngikhuliswa uma yedwa ubaba ekhona. Kunengoma yami la engiculayo engithi khona wena baba wazalayo uyofika uthi ekhaya emazulwini ngahlupheka kanje nababa ukhona uyofika uthi ekhaya emazulwini baba bethu banamhlanje sebezalisa beshiya nje. Shuthi kuleyo ngoma leyo ngangikhuluma ngami ngqo ngani na ubaba ishizile kakhulu siswami sikhulisa umama yethu ubaba uNkulunkulu emphile naye amandla wasilahla nje kanjalo. Uma ngiphumelela mina ngokwesifiso sami ngifisa ukuthi mathiwa ngiyaphumelela fanele nginakekele lemizi ihlwempu ngani na umuntu ukhule ngisola kakhulu siswami. Ngakubona ukuthi uma usuphumelele kubalekile ukuthi uyofaka isandla kulowo muzi lowo oswele. Ngiyekufise mina siswami manga uNkulunkulu enginika amandla ukuthi ma umuzi uswele ikwazi ukufaka isandla lapha njengami ngoba nathi beswele sihambe siyonana komakhelwane kanjalo kanganga ukuthi amakhelwane beze bengasafuni uyabo. Ilokho mina ngifisa siswami. Cha kuyezwakala ezweni lethu ke sibhekene nengwahla enkulu okuhlukunyezwa khona abantu besifazane bayadlwengula bayabulawa bayathatha beyodayisa emazweni angaphandle. Ungathini wena kulandela ungabe ukuphawula kwakho kungathini? Siswami umbuzo wakho ngiyawuthanda futhi kakhulu.
uyabona nje siswami nama ave ngiphatha kabi lento eyenzakalayo ezweni lakithi kwelikaphunga noMageba angiyithandi angazi ukuthi nje ukuthi uhulumeni impela cela ke zame nje ngempela ukuthi akhiphe amaphoyisa asebenze ngendlela okuyiyona nokwazi ukuthi noma umuntu etholakala ke bebone nalabo abanye ukuthi uhulumeni wenze njani ngalabo bantu labo ngoba isihlava lonto lezo lakithi nami ngize ngiyadabuka ngoba bahlukunyezwa kwabantu besifazane kakhulu. Umukeli weZululand Studio TV njengamanje ngihleli nobhuti uSkhetho lona okhulumayo uSnobholo Ndlovu amabhonga nochaza uSinethemba Ndlovu. Bhuti uSkhetho ngicela ukusho ukuthi sikuthola kanjani uma ngabe sidinga enkundleni zokuxhumana okanye inombolo yakho yocingo. Ngikhona la enkundleni zokuxhumana ngikhona kuWhatsApp ngenamba 071 41 46 125 ngicela uyiphinda 071 41 46 125 ku Facebook ngikhona nguSkhetho Nqaba Masondo phinde futhi kube ne page elavulwa abalandeli bami Skhetho Masikand Group. Ubungakabikho kulezi inkundla Instagram no bengakabikho la ngisela nje ngo Facebook WhatsApp. Mbukeli weZululand Studio TV ungakhohlwa ukusubscribe uma ngabe sikuphathele ama-artist abaculi bakaMasikand abafana nabo obhuti uSkhetho ikwazi ukuthi ikutsheleke nawe ukuthi hayibo Zululand Studio TV isikhiphile ke futhi ke hlala nami ngihlale nawe ungakhohlwa ukusubscribe turn on the notification. Abafana basalobo